Yeah! Again. Again, Hey yo guys, my name is King Ginger, cream de la cream, and King Ndlovu. I feel good today. I feel like I'm giving away something. I want to give away money. Don't be a mumu. You must come and get yourself money. Abantu they've been taking this money away. My brother, you good? We are eating tebaba yangisi. Awutham kade ungilindile, kade ungizama. Sathi kawuleya timer. Ready up? Ready. All right, the timer is ready. Tell you how to pelepela ngithi. Let's go! Only 10 minutes nje bafethu and then simnandi. Kade ifuna le way. Kade. Ya singachithi ukudla kubalekile. How do you feel about Injan? Yeah, isamba mele libe mhlophe kanje. Yeah. Take your time. Mali yakho ikhona. Take your time, imali ikhona. Nami ngikhona, but namanzi akhona. Uyafuna amanzi? Uyafuna amanzi? Uyafuna yini amanzi? Do you want water? No, but you must tell me when you want water. When I cut the nyama uthole. Ungayiqedi le nyama ngizokupha 10 rand. Hayi kathatha isikhathi sakhe u10 minutes mningi ngeke acakeke. Insizwa le, ingwele. Ukhule nabantu bangale amandiya. Take your time, madam. Take your time. Soweto. Take your time, madam. Ungajahi, ungahambi ngepace abanye abantu. Wena hamba ngepace yakho. Bengakathweki. Take your time. Ungajahi, laba abanye bebetatazela wena nje just take your time, eat it slow, yeah. Imali ikhona and safe. Wena nje mawungaqeda kuphela u10 minutes. Hayi khuleka. But mangadlula u10 minutes ungakaqedi. Awuthamba. Hayi isikhathi kusaeni. Ushiya inyama. Ulahla ukudla. Emsotra, angitshela uSarifa ngigoqela amagosha lapho siyaqeda manje. Idla ulumumuntu ithambo nje ayambi. Bengakashiti. Simikakisa ngisho amandila. Ayidali. Into ebhoma. Strong bet uzizwa unjani? Iyababa ne? Ibabela kuphi mawuyizwa kahle? Yonke indawo. Hayi idle slow. Hayi kusaeni kusahambe 2 minutes. Yeah. Ungachithi inyama because kuzomela ukuthi umbonile my brother lo ogcinile uze waqoqa. Ngoba ubelokho ehlephula ngithi. Uthe meqeda wathi uyayibona emphayi wathi. Papa style. Kube ukushayela Sean. Pusha njalo. Uthemba ama wings nje nawo. Ungayithinti ehlweni ngezandla ne? Ajuluka. Bathi ngizizwa nginamandla. Baba bamba lapha. Yababa le way. Usiva unjani intanga? Yacha. Yatitimelwa. Yakakamba. Hey, buka nje inyama engakanani? Hey. Iningi lenyama le. Usazoyibuyela. Amathambo usazowamuna. Amathambo usazowakukuna.
Ekuse azikho izinja la igoli. Unyama uyishiyela bani? Ukudla kulala. Udinga amanzi? Amanzi ukhansela malini? Hayi sengakuzwela nje ngikupha 10 rand mawuphuza amanzi. Awuthaphuza amanzi. Nginika 10. Mawuyezwa ukuthi yababa mfethu uphuza amanzi ngogayi 10 rand ukwazi ukuyithola noma ikholi yabo. Wena nje kuphela ungasahlaba. Ikhona po wena mina. Ungabhayiziseki. Ya. Ungabhayiziseki mfethu. Shamanzi nje yami. Ungabhayiziseki. Ukunye lethambo njani imali yakhe ikhona yazi but akunenkinga mawukuthi uzizwa ngathi ungaphuza amanzi ashaya amanzi manje ngizokunika 10 rand yonke into ibe mnandi ungazukhawatheke kakhulu because yayize yababa ne belekani nishithe kancane kakhulu senizoqeda i-episode yonke nini hey wo ngamafoni ungaphuza mfethu amanzi mina nginenkinga ungajutheki Heineken baba yabo nje yami mina nguwena ngabe ngiyiphuzela amanzi uthathe leli 10 ukwazi ukuyithengela nomfoli hayibo nyama yaphuza amanzi ne 20 minutes. How many minutes timer 5 minutes example high shamanzi mnganami ngeke ukusiza ngalutho Kwinyama sibona inyama emathambweni. ngeke ukusiza ngalutho mfethu ukubekezelela into engekho ayiqedi awayiqedi kusakude mfethu la uyakhona amathambo nje no nje yami Inyama sibona. strategy ne sokushiya ithambo li fresh hayi ngalilahla lelo thambo ikhona mfethu imali but enye imali ekhona imali yokuthi mhlawumbe ngikunika u10 rand yabo iyeke lento yebaba Idatha lapho khuleka. Anida u10% hey u10% ka 100 rand u10 rand uzizwa unjani manje ibaba kuphi kakhulu money is calling you right now ibaba kuphi ikuphi la over khona ngathi itsabula umdzidzi manje ungakashiti Tabula sibu. ide boma ibabi yawutsabule well imagine awuthi take your time namanzi na ungehlisa ngawo again baba inisa mfethu qinisa nje yami ya kosezoqeda Ayaqhuma umlomo phuza amanzi mkoqele awuthi yami washa izandla ke mawuqeda ya cela usalisa ungisulela ne the bomb ngethishu Mama nje ngokuthi wepepe. Hayi. phuza amanzi awuthi yami ungabhayiziseki Isikhathi sakho nika sasesiningi isikhathi. phuza amanzi mfethu phuza amanzi washa izandla ndoda ungakhona yihle kuphi mangimfakela kwi take away be clean and msota abangibophi lapha labantu bapha emva kwampo Uqedile lana hawo. sho ifake yonke lento Inja yami. awuyafika nje ngeke uhlule icheri awuthi yami uhlule intombazane uhlule intombazane kumanje lengane isendlini iyabhosha kanti wena ungayeka manje ungabhoshi intambama yabo Isikhathi sasesiningi. ungayicabangi why ungaphuza manje Afinyela laphuma. Laphuma ifinyela.
Asabe mfethu. Phuza amanzi. Ungaciseki ukudla kwakho. Phuza ungahambi la. Khipha le thambo le. Uphuza amanzi. Uyasarenda. Kunethambo. 100. Yeah. Yes. Yeah. Ayishaya sasushaya nalokho. Besiqedile. Hayi hlala phansi. Sandleni. Kuthi ngathi sukuma. Hayi ungasukuma sime soyi2. Sukuma konke nami. Gwinya. Take it down. Take it easy. Take it easy. Sifonele ini ambulance. Sibafonela abafundisi. Senze njani? What? Simbalele. Yeah, what? Okay. Guys, are we going? Let's start counting down the fields. 10. Kwinya baba. 9. Kwinya baba. 8. Kwinya. 6. Mulim baba. 5. Iskati. Kwinya. Mthembu. He's the winner. Mshayele ngizandla bafethu. Waza phela uzothola imali. Relax. Ayikhiphile lencike hayi. Danko. Bafethu. My name is King Ginger, Cream de la Cream, and this is gLiTtv, mtanami. If you feel like you want to eat something hot, make sure that you subscribe on this #1 channel, and I will definitely come for you. I'm giving away imali bafethu. Don't be a mumu. Just come and take the money. I love you so much, Mzansi. I love everything about you. Thank you for participating. Thank you for supporting Ntwana King Ndlovu. We are within Johannesburg, and we are eating hot things. It's about that time. It's Bibli King. It's going crazy. It's going banana. Hey, yo, Tabo, do the right thing, my brother. Take me straight home. Yeah. Get up, chin up, niggas contemplating. Push up, blow out, push it to the limit. Full on, two shot, you ain't bout it, business. Put on, go on, Super Mario painting. Get up, chin up, niggas contemplating. Push up, blow out, push it to the limit. Full on, two shot, you ain't bout it, business. Put on, go on, Super Mario painting. I heard all your people be running it back. I heard you spit on the track. I'm here to inspire the people who think